Habi, ma Red Nation. Hai, bafowethu. Hayi babe manje. Hayi bafowethu hayi. Hayi. Bafowethu ningikadlile, ningitalabhile kwanele manje bafowethu. Yazi ukuthi kuhlula ngisho ngiqhamuka ngala ngithi awuthi ngibagware ngala. Ngiqhamuka ngakhona ningigadle ningitalabhe nize nisebenzise ngisho inhlamba. Inhlamba ke yona into esetshenziswayo vele umuntu mangabe ekudinile ufuna ukumbonisa ukuthi ikudine kangakanani lento ayenze kuwena. Alikho ke icala ngalokho bafowethu ngithi ayibe encane. Kubathandi bakamthandeni umculo wakhe nemisebenzi yakhe yonke ayenzayo. Abathandi bomculo wamaskandi kufaka wona umculo kaMthandeni. Nama South Africans nje athintekile ufaka abafowethu nodadewethu laba abalandela icontent yami. Kube abafowethu nodadewethu abalandela noma abathanda umusic wami. Bafowethu ngithi ayibe encane ningixolele bafowethu. Kunezinto othi mawuzenza uzenze kakhulukazi la kwi-social media uzenze ungaqondile impi yamandla. Yabona? Uzenze uthi wena wenza nje leyo debate noma leyo nkulumo mpikiswano ya kwi-social media la khona kuzokhulunywa bese iyatrenda leyo nto kube yiyona esekhulwini. Kodwa bese kuvela phakathi nendawo ukuthi isivela njengempi ekuyimpi yamandla. Bafowethu angiqonde ukuchaza, angiqonde kusho lutho. Le video eyokuthi nje bafowethu ngizothi ayibe encane. Ngiyazi ukuthi aningizondi bafowethu. Ngiyakwazi lokho ngoba iningi lenu ngiye ngithi ngiyafika khona lingithuka yabona nisho lokho enikushoyo kuma video. Kodwa mangithi ngiyafika kuma profile wenu ngithola ukuthi niyangifollowa yabo abanye benu sama friends nabo. Okuchaza ukuthi anizondi mina kodwa nizondi isenzo ekuvela ukuthi ngasenza noma isenzo engasenzayo. Ivideo iqiniso lithi ivideo ngiyibonile ngoba beningimentiona kuyona. Ngiyayibona ikhulelwa ama views nje kakhulu okuwukuthi iyona ekuyiyona esekhulwini njengamanje ethi ngagxe kumsebenzi kaMthandeni. Bafowethu ayibe encane. Ngendlela okuyiyona njengamanje ngangaqondile leyo nto. Ngangaqondile nje impi yamandla ngendlela okuyiyo njengamanje. Bafowethu isaphinda ithi ayibe encane ayidle izishiyele. Isizulu ke leso. Ngicela nje bafowethu ibe encane bafowethu kuqhutshekwe nempilo, kuqhutshekwe necontent. Kulabo abebe nefeeling yokuthi ayilo mbhebhu lo ngeke ngisamlandela noma bengeke bakucabange manje kodwa mabeze ukuthi hayi noma ayasimxolele umbhebhu sebeyophinde bangifollowe noma baqhubeke bawubuka umsebenzi wami ngendlela abawubuka ngayo. Kodwa bafowethu okwami njengamanje bengizothi ayibe encane bafowethu. Konke okwenzekayo kuleya video noma enakuzwayo kuleya video ngoba imfishane yona kodwa kusho ukuthi inokucasula okukhulu kakhulukazi unina ma Red Nation. Bafowethu ningixolele kakhulu. Leya video yayingaqondile lempe ekuyiyona njengamanje noma ake ngithi nje impi yamandla kodwa kwakuyinto nje yokwenziwa kwi-social media. Njengamanje ngithi nje khuma bafowethu ningixolele kakhulu. Angazi noma ukhumu uyasebenza yini la. Nabafowethu nina nginikhonzile iningi lenu sisafollowana namanje. Sise ama friends namanje. Even though kukhona lokugcobho ukuthi ngakhuluma ngeqhawe lenu kabi njengomuntu olimaza umsebenzi wakhe. Mhlambe ke masobuyisa niyathi angiyena leyo muntu kanjalo. Angiyena bafuthu umuntu ongafisi ukuthi umsebenzi womuntu ulinyazwe ngalolo hlobo. Kwakuwumsebenzi nje uma kwakuwukwenza kwakwi-social media. Ningixolele bafowethu. Uma kukhona la kuzwakale khona njengokuthi engathi sengiyachaza too much angiqondile lokho ngoba nokuchaza kwenza sangathi kube sangathi uyazijustifya kulento okhuluma ngayo noma kulokuxolisa okwenzayo. Kahle kahle ivideo kufuna safanele ube 20 seconds uthi nje ngiyaxolisa bafowethu iphutha ngiyalibona. Ivideo ngiyibonile andiyilento bafowethu enishoyo noma ke mina ngangaqondile impi yamandla. Ngangiqonde nje ukuthi kube ne-debate nje ya kwi-social media ukuthi kwenziwe kuqhutshekwe nje njengama-likes nama-views nayo yonke leyo nto bafowethu. Ningixolele kakhulu bafowethu. Akekho umuntu engimfisela ukuthi umsebenzi wakhe engathi ungashona phansi ngenxa yami. Ningixolele kakhulu bafowethu. Uma kungatholakala enhlizweni zenu ukungixolela hayi nikuthole ngelinye ilanga bafowethu. Vele umuntu uma ucela ukuxolisa kuyena namhlanje
usungathi akaxolele namhlanje kodwa usukuthi ucela ukuxolisa ukufaka enhlizweni yakhe mhlawumbe ngelinye ilanga uyothi hayi ngixolele le ndoda ngoba ngiyazi ukuthi asixabene aningizoni kodwa nidinwa isenzo engasenzayo ayibe ncane bafowethu habe